Esihamba phambili ngalesikhathi samanje iqembu le-MK Party selithumele incwadi eqenjini le-IFP. Le ncwadi ifundeka kanjena, ithi isimemo sokuhlanganyela ezinkulunyweni zombuso i-IFP kanye ne-MK. Ubuholi obuthandekayo beqembu le-IFP, iqembu le-MK lihlonze imbono nezici zezepolitiki ukubonakala ukukhomba ukufana okuthize okuthakaselwayo phakathi kwe-MK Party kanye neqembu le-IFP ebudlelwaneni neKwaZulu Natali, ikakhulukazi lezi balulekile kodwa hayi izinkinga ezinganiseliwe yilezi. Uthi unombolo 1 ukubuyisa isithunzi ebukhosini bakaZulu, amakhosi kanye nezinduna. Unombolo 2 ukusheshisa ukuletha kwezinsiza kubo bonke abantu bakithi base-KZN futhi kume imisebenzi yenkohlakalo engabancisha impilo ezingcono. Nombolo 3 esifundazweni saKwaZulu Natali sibe